Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu iNkosi. Ngiyakubingelela mntakababa, ngiyakubingelela Ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba asiphe usuku lwanamhlanje siphuma kwimpela sonto ebiqopha umlando. Impela sonto ebiqopha umlando. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. Ngibonge kubo bonke abafikile enkonzweni yomthembiso ebesinayo. Ngiyabonga kakhulu bonke abafikile. Ngiyathola ukuthi abanye ngenxa yokuthi angivezanga ukuthi kuthembisa obani bebezela ukuzobona ukuthi kahle kahle kanti obani abathembisayo. Nakhona-ke futhi laphaya ku-WhatsApp iheading yenkonzo angizange ngibaveze ngoba bengifuna ukuthi wonke umuntu ayozilalelela, alalele inkonzo khona ezozwa ukuthi obani abathembisayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu, besinomthembiso omuhle ngendlela emangalisayo, ikakhulu indlela owenzeke ngayo. Angikwazi-ke okwayizolo ukuthi ubumuhle kanjani, ngezwa nje abantu besho, kodwa ukukhulu mina ngijatshulisa ukuthi size sifike osukwini la izolo senze kwenzekeni, yini uNkulunkulu akayenzile. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakhe, lumfanele, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Ngiyabonga, ngiyadlulisa okukhulu ukubonga kubo bonke abafikile bazoba ingxenye yokuqopheka komlando. Sizwile-ke masifunda ezwini ukuthi zimbili indlela. Kukhona ukuthi umuntu afike emshadweni ngenxa yokuthanda kwakhe ngoba ethandile, kodwa kukhona ukuthi afike emshadweni ngoba kuyiplani kaNkulunkulu. Hhayi-ke angidlule lapho, ngishiyele bakhona abakwazi ukukhomenta. Ngiyathemba ukuthi intambama uzozwe ubufakazini bekhomenta, abanye baqalile bayakhomenta. It's just comments. Alo naloyo othanda ukuveza uvo lwakhe ngosuku lwayizolo. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu, inkonzo yethu egxile kakhulu kongenamthetho, ngoba sikhuluma ngobunye kuKristu. Sibonile ubunye izolo, bekuhlangene abantu bamabandla ahlukeneyo, bezihlobo zikamkhwenyana nezihlobo zikamakoti. Sahlala kwamnandi, kwahlanganwa. Kukhona nabefundisi abebesihambele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngalokho, ngoba lokho kuwuphawu lokuthi siyathandana, simunye, ukuze izwe lazi ukuthi iNkosi yethu uJesu Kristu ithunywe nguNkulunkulu Baba. Asifundeke izwi lenkosi ngokukaJohane chapter 17, sofunda uverse 20 noverse 21. Kodwa-ke singakafundi, asikhulekeni bazalwane, siguqe. Bayebangimangalisa abanye bethi kukhona ukuguqa, kanti mina ngakutshela nje ukuthi khona abantu abaphilisiwe kade bengakwazi ukuguqa, baziphoqa baguqa, beguqela uNkulunkulu, basukuma lapho bengasenankinga yokuguqa. Ngoba sikhonza uNkulunkulu obonayo, uyakuthanda ukukhothanyelwa, futhi kufanele akuthande ngoba izinto asenzela zona zinkulu kabi. Sohlale simkhothamela nje, simkhothamele size sisho enkosi endodaneni yakhe sithi uJesu Kristu iNkosi, kube udumo kuNkulunkulu Baba. Bangaqasuka nje bathukuthele, basho yonke into abafisa ukuyisho ngokuthi uJesu Kristu iNkosi. Siyosho size sihlukane nalo mhlaba ngoba udumo luya kuNkulunkulu Baba. Bazogcinana, bathukuthele, basho konke abafisa ukusho ngoba umuntu ukhuluma into ayithandayo, sisezweni elikhululekile. Kodwa iqiniso limile, lithi uJesu Kristu iNkosi. Kodwa khona usuku lapho zovuma khona izilimi, nalabo abangafuni bayovuma, bevume besemalangabeni esihogo. uJesu Kristu iNkosi. Asikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga kakhulu ngosuku lwanamhlanje. Siyabonga osiphe lona,
uNkulunkulu wethu usuku nosuku sinikeze lona luyi-challenge yokuthi umuntu nomuntu uyakwenza yini akudalelwe ukuthi akwenze ngalolo suku. Siyabonga-ke banathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele uyibusise, ubusise nabalalele kakhulu, ubusise abazoyishera bayidlulisele kwabanye, ubabusise nabasilethela abantu ngoba bayadingeka abantu ekhaya lezwi ukuze izwi lakho ligijima umhlaba wonke. Siyabonga kakhulu ukukhonza uJesu inkosi ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, siyabonga. Hey, mina ngazi ngimbonga ngendlela emangalisayo. NgoMgqibelo ngangibuya esikoleni la nginetoho khona. Hey, ngabuya ngagula, ngalala, ngigula ngiphelelwa amandla, kodwa umkhuleko wami wathi, Nkosi, kusasa umthembiso. Angifisi ukushumayela ngihlezi. Ngiyacela ubuyisa amandla ami. Hey, yazi into ebengiyiphila izolo, bengidlula ngisho usheleni, bengapheli ngisho nanjengosheleni. Siyambonga uNkulunkulu ozwayo imikhuleko yethu aphendule. Nonke ekhaya lezwi nisemkhulekweni yethu. Nonke enihamba kanye nathi ku-YouTube nisemkhulekweni yethu. Ningadideki, ningakukhohlwa lokho. Siyafisa-ke nathi ukuba sibe semkhulekweni yenu. Siyambonga uNkulunkulu. Ake sifundeke izwi lenkosi ngokaJohn chapter 17 verse 20 and 21. Angiceleli laba bodwa kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Yikho ngishilo ngathi sijabule kakhulu izolo, abantu abaningi abahlukene. Hey, we are looking forward to umshado. Asazi kuyoba njani, uNkulunkulu waziyo. BaseThesalonika besibili chapter 2 sofunda uverse 5 kuya kuverse 8 sikhuluma ngongenamthetho. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na senikwazi ukumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Verse 7, ngokuba imfihlakalo okungabi namthetho isiyasebenza kepha kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Lapho kuzokwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. Uzokwambulwa. Selidumele emasumpeni. Ngamanye amagama isihloko sethu sesiyela ngasekupheleni ukuthi siyithole impendulo ukuthi kahle ubani lo ovimbe ongenamthetho, ubani lo he. Sizokhumbuzana ukuthi ngoMgqibelo sikhulumile ngoJob chapter 19 lapho kudediswa abantu ngoba uNkulunkulu esemsebenzini. Lokho kusiza nawe ukuthi wazi ukuthi kungenzeka ukuthi kudedisa umkhonyana wakho nje ngoba uNkulunkulu usemsebenzini. Inkinga yakho ukuthi wena uyamthanda kanti uNkulunkulu akamfuni. Kudedisa unkosikazi wakho nje ngoba uNkulunkulu esemsebenzini. Inkinga yakho ukuthi uyamthanda lo mkakho kanti uNkulunkulu akamfuni. Kudediswa abazali bakho ngoba uNkulunkulu usemsebenzini. Kudediswa izingane zakho ngoba uNkulunkulu usemsebenzini. Ake sidedele uNkulunkulu asebenze. Job chapter 19 ngiyadlula nje kuleli verse from verse 13 to verse 19. Udedisile kimi abafowethu nabazana nami sebahlukene impela nami. Izihlobo zami zingishiyile, nengazana nabo bangikhohliwe. Abagogobela endlini yami nezincekukazi zami bangishaya umfokazi, ngingowezizwe emehlweni abo. Verse number 16, ngibiza inceku yami kayingiphendule. Kubuhlungu masekunje. Ngiyayinxusa ngomlomo wami kodwa ayingiphendule. Verse 17, umoya wami mubi kumkami, ngiyanuka kubantwana besisu sikamame. Verse 18, yebo nezingane ziyangidelela, uma ngivuka zikhuluma ngami. Verse 19, ababeyizifuba zami
bayanengwa yimi labo ababengithanda sebengifulathele. Yambona uNkulunkulu uma ngabe semsebenzini uhlezi nabantu abangekho eplanini yakhe, uyabaqhelisa. Abaqhelise. Kube buhlungu kuwe kodwa kufanele uqonde, you need to understand that God is at work. Uma esemsebenzini wenza noma yini ukuze icebo lakhe lingavinjwa. Ake sibuyele-ke ezweni lethu siqhubeke. Sibukile uhulumeni, kungenzeka kanti uhulumeni abavimbile na? Sabuka umoya ongcwele, kungenzeka kanti umoya ongcwele uvimbile na? Saphinde sabuka ibandla, kungenzeka kanti kube ibandla elivimbile na ukuthi umphike uKristu noma i-Antichrist noma ongenamthetho asebenze na? Ngoba uyasebenza emfihlakalweni kodwa kambuliwe. Ngakho-ke ovimba ongenamthetho kufanele kube omunye walaba abathathu. Siphinde sibheke uverse 6 noverse 8. Uverse 6 noverse 8 laphaya kwabaseThesalonika. Uthi uverse 6, senikwazi ukumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe, ngokuba imfihlakalo ongabi namthetho siyasebenza, kepha ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Lapho-ke uzokwambulwa lowo ongenamthetho yakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Manje-ke ake siqale-ke sibheke imibuso. Akuyona yini imibuso evimbile na? Ngakho-ke izwi ezosicacisela kahle ukuthi akuyona imibuso esilithola laphaya kuDaniel. Daniel chapter 7. Daniel chapter 7 uverse 24. Uthini uDaniel chapter 7? Uthi izimpondo eziyishumi-ke kulo mbuso kwakuvela amakhosi ayishumi. Kuvele enye emva kwawo iyakwahluka kwawokuqala ithobisa amakhosi amathathu. Iyakukhuluma amazwi ngophezukonke, ikhathaza abangcwele bophezukonke, iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Bayakukhashelwa esandleni sayo kuze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Lawa mavesi asibonisa ukuthi umphiki uKristu uyobusa phezu kwamakhosi, ukuze amakhosi amenzele lento ayifunayo. Kuze kukhashelwe abangcwele bakhashelwe kuwona lamakhosi, bakhashelwe esandleni sayo. Ngamanye amagama ku-obvious ongenamthetho uyosebenza ngamakhosi, uyosebenza ngemibuso, uyosebenza ngo-government. Ngoba uzobe uye laphaya kufanele abanqobe, kufanele babe sesandleni sabo ngoba uzosebenza ngabo. Nakhu nje okunye esikuthola kwisambulo ukuthi bayoshaya uphawu ebunzini. Uma ungenalo uphawu ebunzini noma esandleni sakho, ngeke ukwazi ukungena ebhenki, ngeke ukwazi ukuthenga. Ongenamthetho lo uzobe sambuliwe. Uma ungenalo 666 ebunzini lakho, ngeke ukwazi ukuthenga. Lo mthetho uzobe ushaya ubani? Uhulumeni. Uhulumeni egitshelwe ongenamthetho, Antichrist. So ohulumeni ayikho enye indlela, iyona vehicle, iyona moto yongenamthetho ayosebenza ngayo. Sibheke-ke manje uDaniel chapter 11 uverse 40 kuya ku-45. Sisakhuluma ngemibuso ngoba sifuna ukuthi siyasubtracta manje bathathu: umbuso, ibandla, umoya ongcwele. So sabheka umbuso. Umbuso sifuna ukuzenelisa ukuthi ukhona noma awukho na, bese kusala ababili. Uverse 40 uthi ngesikhathi sokuphela inkosi yaseningizimu iyakuqhuba ukushana nayo, inkosi yasenyakatho iyakuvunguzela yona ngezinqola nangabamahashe nangemikhumbi eminingi, ingene emazweni amaningi ikhukhule idlule.
Yezwa-ke, inkosi, umbuso, uhulumeni loyo ongenamthetho yobemsebenzisa. Verse 41, iyakungena nasezweni elihle namanye amaningi ayakukhubeka, kepha lana ayokuphulwa esandleni sayo, o-Edomi noMowabi nemvama yabantwana bakwa-Amoni. Verse 42, iyakwelulela isandla emazweni nezwe laseGibhithe aliyokubaleka. Verse 43, iyakubusa phezu kwengcebo yegolide nesiliva naphezu kwakho konke okuthandiweyo kwaseGibhithe. Amalubi namakhushe ayakuba sezinyathelweni zayo. Verse 44, iyakwethuswa imibiko evela empumalanga nasenyakatho, iyakuphuma ngokufutheka okukhulu ukuchitha nokubhubhisa abaningi. Verse 45, iyakumisa itende lendlu yayo yobukhosi phakathi kolwandle nentaba enhle engcwele, kepha iya nokho ekupheleni kwayo akakho ongayisiza. Kukhuluma ngobani la? Ngalo ozobebusa umphiko uKristu ongenamthetho. Uzosebenza kakhulu ngemibuso. So imibuso ayindawo, imibuso ayivimbile ongenamthetho. Imibuso kahle kahle iyona ezokwenza ongenamthetho abe effective. Imibuso iyona ezokwenza ongenamthetho awenze kalula umsebenzi wakhe. Ngakho-ke bangcwele bazalwane, kuyokusiza ukuthi uhlale kuJesu ungasuki. Kuyokusiza ukuthi uqalelele manje ulenze izwi futhi ulifunde, uligcine enhlizweni yakho. Ngoba ngaleso sikhathi uMoya oNgcwele uzobe ekhuluma nawe ngezwi, ekukhumbuze ethi uyakhumbula ukuthi ufunde ukuthi laphaya kuDaniel chapter 11 usuka kuverse 40 uya ku-45. Mhlawumbe uzokhunjuzwa uzuzwe nevoice yami ilifunda. Ngoba unjani wena? Uhlezi kuJesu. Uzokhunjuzwa ngoDaniel chapter 7 uverse 24 no-25 esiwufundile. Ibuye ingqondo ubusuyabona umphiko uKristu lo, busuyabona ongenamthetho lo. Ngakho-ke ngiyanincenga bazalwane, ngikuKristu, hlalani kuye, asiyekeni ukukwebhana, asiyekeni ukuzondana, asiyekeni ukugxekana. Ngoba sicabanga ukuthi sigxekana sodwa, kanti asigxekani sodwa, sigxeka umnikazi wegama. Awuhlukane, ngiyakuncenga nje ngokuKristu, hlukana nokugxeka igama elithi uJesu Kristu inkosi. Kuyeke nje, ngoba ugxeka yona uqobo lwayo lenkosi. Kanti uyini kuwe? Akayona inkosi kuwe? Uyini kanti kuwena? Wazibangela amalahle esihogo nje, wazibangela usizi nje, wamsukela uJesu eyihlalele. Kanti wena ukhonza bani? Engani wena utshela abantu ukuthi ukhonza uJesu? Engani wena uyashumayela uphathe igama likaJesu? Mawusugxeka igama likaJesu elibhalwe eBhayibhelini ngama-capital letters, kanti ngempela inkinga yakho yini? Awuboni yini ukuthi uyakudalula uSathane ukuthi uyisisebenzi sakhe? Uyakuveza kulaba bebengakuboni, ngoba khona abangaboni abangenawo umoya wokuhlukanisa. Siyambonga thina uNkulunkulu usiphile umoya wokuhlukanisa. Ngakho-ke qaphela wena ogxekwayo ukuthi ugxekwa ngento e-right, ugxekwa ngezwi ngoba uJesu ushilo wathi umvuzo wenu umkhulu ezulwini, nabaprofethi abangaphambi kwenu bagxekwa. Siyambonga-ke thina uNkulunkulu wethu kakhulu ngoba uyambulile le mfihlakalo, isithele iqashile kwabaningi. Ngakho-ke uhulumeni sesibabusele eceleni. Uhulumeni uyona obesizana nongenamthetho ukwephula umthetho. Uhulumeni aye sengaguqa ngikhuleke ngibonge, sesisele nababili, sisele noMoya oNgcwele futhi sisele nebandla. Ubani lo ovimbile? Ayazi ukhona lo ovimbile? Hayi ukhona. Uthi uPawuli senganitshela niyamazi, kuphela sekulinde ukuthi kudediswe yena abese yasebenza ongenamthetho. Hayi, asiguqe sikhuleke, angigeqi amadgula, angemuki namhlanje.
babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngakho konke esesikuzwile. Dumo lonke lukufanele lungolwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, qhubeka uzambule, qhubeka uwambule imfihlakalo, qhubeka uvule iy'ngqondo zethu ziyiqonde imibhalo. Busisa-ke Nkosi bonke abaletha abantu ekhaya lezwi. Siyabonga, ngiyabakhulekela nalabo abasenkingeni yokugxeka igama lakho Nkosi Jesu, bethi awuyona inkosi kodwa bethu inkosi ngolunye uhlangothi. Abazazi, badidekile, uSathane ubahlanganisile. Ngiyacela Nkosi ubavule ingqondo ngoba nabo wabafela esiphambanweni. Siyakubonga Nkosi Jesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Hlala kuJesu ungasuki. Noma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiya indawo yakho. Umshumayeli 10 lo, verse 4. Noma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiya indawo yakho. uJesu Kristu inkosi.